UNdunankulu waKwaZulu Natal uSihle Zikala usebize umhlangano ophuthumayo neSAA kulandela isinqumo sayo sokumisa izindiza ezilibangise eThekwini. Izolo iSouth African Airways imemezele ukuthi izomisa ukusebenza kwezindiza zayo emizileni ethile kuleli kanye nakwamanye amazwe. Amanye amadolobha azochaphazeleka kule sinqumo kubalwa kuwo iBhayi kanye neMonti. Inkampani yendiza esobishini lwezemali iSAA isesusela ukugxeka okukhulu nguhulumeni wesifundazwe eKwaZulu Natal. Ukuthi le nkampani ithatha isinqumo sokumisa izindiza eziya eThekwini ngaphandle kokuxoxisana nabo. UNdunankulu waKwaZulu Natal uSihle Zikala uthi lesinqumo sizokonela phansi umnotho wesifundazwe. Asisiboni lesi sinqumo kuyisinqumo esiphusile futhi asiboni ukuthi sisukela ezintweni ezibambekayo nokwenza nebhizinisi leSouth African Airways. Zikala uthi ukumiswa kwemizila wendiza eziza eThekwini kuzophinde kube nomthelelo omubi kwezokuvakasha nakubasebenzi. Siyazwelana nabasebenzi bakhuluma into esiyibonayo futhi neyiqiniso. Kodwa thina angeke siye enkantolo ngoba siuhulumeni sizosebenzisa indlela zokuxoxa nohulumeni ngaphakathi. Inhlangano iDurban Chamber of Commerce nayo isigxekile lesinqumo. Bongani Gema indaba ze SABC eThekwini.